Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela bazalwane ekuseni ngoLwesine. Ngicela sikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Sibonga umusa wakho omkhulu. Sinakekela usuku nosuku. Namhlanje Nkosi sivukile ngomsa wakho. Namhlanje Nkosi siyaqonda ukuthi uNkulunkulu wethu nalokho kuwumusa wakho. Siyabonga Nkosi nelithuba usipha lona ukuba sike sihlanganyele sihlephule isinkwa kanye kanye. Nalokho Nkosi kuwumusa wakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele nangale platform osinikeze yona nakhona Nkosi konke kungumusa wakho. Nkosi sisize ukuba siqonde ukuthi singenze lutho ngokwethu. Siqonde ukuthi asinalutho thina ngokwethu. Siqonde ukuthi ungumnikazi wezinto zonke. Uhlezi esihlalweni senkazimulo. Wembethe amandla njengengubo. UnguNkulunkulu ophezu konke, odalile izulu nomhlaba. Ubukhulu bakho bungelinganiswe, nenkazimulo yakho ingebhekeke. Sikunikeza udumo ekuseni. Siyababaza ubukhulu bobukhosi bakho. Uthando lwakho lubanzi lijulile. Siyamangala Nkosi singeke saliqonda. Sikunikeza udumo ngoba ungithandile nami. Nkosi ngingubani? Siyabonga Baba wethu ongcwele sisazofunda izwi lakho. Khuluma ngalo enhlizweni zethu ngamunye ngamunye. Ngendlela Nkosi esidinge ngayo. Nabaneyinhlungu Nkosi kulo mzuzu zithulise balalele izwi lakho. Nabakhathazekile emoyeni baphe ukuthula khona bezolalela izwi lakho. Nkosi ey'nkingeni ey'hlukahlukene misa konke somhlekazi silalele izwi lakho. Sidinga wena izwi lakho liyisixazululo empilweni zethu ngoba linguqobo. Sisize-ke Nkosi uba siyinikeze nje umzuzu athi umhlabelelo wecilongo. Umzuzu noJesu kuguquka konke. Sipheke Nkosi lowo mzuzu nasey'mpilweni zethu esibhizi kangaka emsebenzini nakho konke. Nkosi siphe lowo mzuzu. Sicela ngokukholwa nokwethemba uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Uxolo. Bazalwane ngiyabingelela uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga-ke bazalwane sihambe kahle emaphasikeni. Noma kukhona-ke la kwenzeke khona iy'ngozi ey'nkulu. Sithatha ngokuthi inkosi ibikhona. uNkulunkulu wethu bekhona. Ubonile, wazile, qonda konke. Nokuyimfihlakalo kithi kuyena kusobala. Bakhona-ke nabahanjelwe zihlobo ngayo le weekend yephasika. Enhlizweni yami kuvuka ukuthi uma befe bekuKristu yeke injabulo, yeke ubuhle abemi kubo, behlanziwe igazi lemvana. Siyababongela, siyabahalalisela, balinde ukulinda okuhle. Thina siselapha-ke bazalwane kumele singathuli, sikhulume, senze, siphile ngendlela uKristu athanda siphile ngayo. Sibe nawo umzuzu naye. Bazalwane sengikhulume kakhulu. Sithi-ke abalinyelelwe bahanjelwa zihlobo baduduzeke. Inhliziyo yami iyathinteka kakhulu. Izolo ngibone ey'ndabeni ukuthi enhlekeleleni yebhasi eyathatha abantu abawu-45 ingane isindile iyodwa isezweni engalazi. uNkulunkulu wethu uyamangalisa. uNkulunkulu wethu uhamba nathi nanoma ikuphi. Isezweni engalazi ise-South Africa eyase-Botswana izohamba ngebhanoyi mhlambe for the first time, mhlambe ngokokuqala. Kuyesabeka kwakhona lokho. Kodwa uNkulunkulu uyidlulisa kuyo yonke le ndawo. Umkhuleko wami uthi Nkosi yenze ihlale kuwe.
Uma ngabe bithola insindiso yangampela lengane, usuyisindise kokukhulu, yenza ihlale kuwe. Sengathi sonke besingayikhulekela lengane ukuthi ingasuki uNkulunkulu. Yebo, ayisenayo umama ngoba umama ubekhona engozini yemoto. Iphindele ekhaya kubantu ade besele. Angazi ukuthi injani. Kodwa nje umkhuleko wami uye wathi Nkosi yenze ibambelele kuwe ngoba kuwe kunokuthula, kuwe kunokuqina, kunesibindi. Kuwe alukho uvalo. Yenze nje ibambelele kuwe. Inobufakazi obumangalisayo ukuthi wangikhipha uNkulunkulu. Nkosi uJesu yaphuma nami ebhasini elaliphelile. Kungekho namunye owavula amehlo. Yawavula amehlo ami. Hey, Nkosi yami, bukhulu ubufakazi balengane. Kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi kube khona ozosho ukuthi kwenzekani. Kwahamba kanjani? Mhlawumbe yayilele. Mhlawumbe yasindiswa ukuthi ayilele. Angazi. Kodwa nje enhlizweni yami ngibuka lento ngibona besho ukuthi sebeyilungisela ibhanoyi izolithatha iyombeka ekhaya. Ngambonga uNkulunkulu ukuthi Nkosi ukhona ey'ndaweni zonke ngempela ngey'khathi zonke. Udumo kuNkulunkulu wethu kweliphezulu. Thula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Bazalwane, namhlanje sizofunda incwadi kaMshumayeli. Sizofunda ku-chapter 3 uvesi 11 nje kuphela. Simbonga uNkulunkulu iphasika sizwile, sifundile, sidlile. Hey bazalwane, mina-ke imanga ngisalandela. Ngilandela emuva ngoba ngangixakekile. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu. Hey, ngiyamtusa uNkulunkulu owazi izidingo zemiphefumulo yethu. Owaziyo ukuthi sidingani. Ongabheki nebala lomuntu, ongabheki nemvelaphi yomuntu, ongabheki nezinga lomuntu emphakathini. Hey, siyambonga uNkulunkulu. Siyamdumisa uNkulunkulu. Uyafohla ngempela, uNkulunkulu ofohlayo. Hey, kuningi engingakusho kodwa nesikhathi asingilindile. Kodwa ngike ngabona i-clip ku-social media. Becula bephethe utshwala amadambi. Kanti ngihlezi ngedwa kuke kwaba khona ukuthi uNkulunkulu ngangikade ngilalela ufakazi bomunye umama babeye enyangeni umfundisi. Uthi uNkulunkulu wakhuluma ngomlomo wenyanga. Ngibuka abantu bayadumisa abadakiwe. Amaphimbo abamnandi ngendlela emangalisayo. Enhlizweni yami ngithi Nkosi udunyiswa nayizidalwa, udunyiswa nangamatshe, udunyiswe nangabantu abangekho ey'ngqondweni, bakudumise. Uyafohla uNkulunkulu wethu. Uma efuna ukudunyiswa uyadunyiswa, uyadumiseka. Angikho lapho bazalwane. Asifundeni uMshumayeli chapter 3 sofunda uvesi 11. Siqale sifunde. Wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho. Ubekile nokuphakade ezinhlizweni zabo. Nokho umuntu angefumane umsebenzi awenzile uNkulunkulu kwasekuqaleni kuze kube sekupheleni. Amen. Izwi lakho Nkosi. Khuluma ngalo-ke namanje. Jesu Kristu uyinkosi. Izwi leli bazalwane engilinikeziwe nje engingazi nokuthi ngizoliqala ngaphi. Kodwa ngithe uma ngifunda uJobe chapter 37. uJobe chapter 37 ngiyaxolisa abazalwane angeke ngivule. Ngathola ivesi eliyisimanga eliye lawenza ngacacelwa ukuthi uthini uMshumayeli uma ekhuluma kanje ethi kodwa umuntu angeyiqonde kusukela ekuqaleni kuze kube sekupheleni. Uthi-ke uJobe ku chapter 37
uverse 23 wakhona. Uthi uJobe usomandla singemqonde, mkhulu ngamandla nangokwahlulela. Ngokulunga kwakhe okukhulu akoni lutho. Singemqonde, usomandla singemqonde. Singemqonde. Lithi lelizwi wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho. Enhlizweni yami kwafika nje ukuthi thina sibheka isikhathi. Umuntu nomuntu ubheka isikhathi esiphila kuso, isidingo zaleso sikhathi. Sometimes sigxile ey'dingweni zaleso sikhathi, sigxile kuleso sikhathi. Njengokuthi nje uma ngabe ingane izalwa, sibukisisa ukuthi iyakwenza konke okufanele ikwenze, iyaqala iyahleka, iyalandela iy'thunzi ngamehlo, iyaqala iyabamba, sigxile kulokho. Kodwa umzali wengane ubuka phambili ukuthi okay, mhlawumbe izoba udokotela, mhlawumbe izokhula, iyona isizosondla, size siyiqambe ngisho amagama ashoyo ovusa umuzi, oletha okuhle noletha inhlanhla. Sibaqamba amagama ngoba sesibheke phambili. Kodwa siyahluleka ukuthi njengoba ngidaliwe, ngizaliwe nami, ngibheke phambili. Kodwa ngigxile kulesi sikhathi engikusona. Isona-ke lesi esisenza ukuthi sinyinyeke bazalwane, singajongi emklomelweni njengoPhawuli. Isikhathi esiphila kuso, siye sigxile kuso bese siyabambezeleka, bese siyanyinyeka. Njengokuthi uma ngabe kufanele khuleka uthi hayi ngizoqeda le washing, bese ngingena ekamereni ngoba izwi lithi angingene ekamereni ngikhuleke. Bazalwane, ake singabheki isikhathi esiphila kuso. Ake singagxili esikhathini. Ake sibheke ukuthi ekupheleni kukhona ukuqala, kukhona ukuphela. Phakathi nendawo kunokubambezeleka. Phakathi kokuqala nokuphela kunokubambezeleka bazalwane. Namhlanje ngifisa ukusho ukuthi ake sisuse amehlo ethu phakathi nendawo. Ake sihambe phakathi nendawo. uNkulunkulu usibekela izinto ey'ningi. uNkulunkulu usibekela ukusilungisisisa phakathi nendawo ukuze sifike ekupheleni sesiphelelisiwe, sesilungisisiwe. Awubheke inkambo, ngizolinganisa ngomakoti mayeshada. Uma esaqala nje elungiselela ukuthi uzoshada, ziningi kangakanani izinto adlula kuzona. Ezinye zimbiza ukuthi akakhale, ezinye zimbiza ukuthi akalahle ithemba, ezinye zimbiza ukuthi akaphume ahambe eboleka iy'mali, ezinye zimbiza ukuthi akaxabane namalungu omndeni ngoba sebedlile iy'mali zamalobolo. Kuba nezinto, izimo ezimthikazisayo angaze ashiye. Kodwa uyaphikelela kuze kufike usuku lomshado. Ngosuku lomshado sisuke sesingasakuboni konke lokhu adlule khona. Sisuke sesibona ubuhle bakhe, ubuhle bomshado. Singasakuboni konke adlule khona. Silindeleke ukuthi sibe njalo phambi kaNkulunkulu. Ngoba izimpi zonke ziyanqotshwa nguJesu. Kade sisephasikeni. Kade sikhuluma khona itheme yethu ibithi wayengenabukeka nabuhle ukuthi simbuke. Ngoba wayesethwele wonke amanaphanapha ethu. Futhi wayesenze konke, eselinyaziwe wafaka umqhele wameva, wamlimaza, wagwazwa. Konke kwasekwenziwe kwangasabukeki. Wawusuthi inhla ubhekile. Kodwa kulokho kwakukhona okuhle okuyisiphetho, okuyikuphela kwendaba. Sasindiswa lazalwa ibandla. Seke sibheke-ke umakoti esephambi kamkhwenyana wakhe, eseperfect, esephelele. Yilokho-ke okukhulunywa ngakho la.
Sikhuluma ngothando lukaNkulunkulu olubanzi olujulile. Uthi uyasivivinya ukuze siphume sinjengegolide. Ngeke silindele ukuhamba kuyitharodi isikhathi eside. Izoba khona itharodi ukuthi sikhokhe umoya siphumule. Kodwa kuphinde kube khona ey'nkulu ziye ngokuya. Ngibheka igolide malifakwa emshinini. Kuye kuthathwe itshe nje laphayana bese lifakwe emshinini. Ligcwele lize lincibikale, licwengwe. Lilokhu lingenile kuye ngokuya amazinga okushisa ekhuphukela. Lilokhu licwengeka kuphuma okungesiyo igolide okuyitshe kuphume kusale kugcine sekuyigolide elicwengekile elikahle. Injalo impilo yethu bazalwane. Kodwa singeke siyibambe kwasekuqaleni. Ingalokho kubalulekile ukuthi silalele makukhulunywa izwi likaNkulunkulu. Silalele ngoba ilona elizosicwenga. Silalela kukuhle, silalele kunzima. Silalele silisizi, silalele sijabule. Silalele sikhathazekile, silalele sihlumezekile. Ngoba ilona eliwukushisa okuzosicwenga ukuze siyibambe imfihlakalo kaNkulunkulu. Uthi-ke laphayana kumshumayeli 11 uchapter 5 wakhona. Umshumayeli uverse 5 wakhona. Uthi-ke izwi likaMshumayeli, njengalokhu ungazi indlela yomoya ukuthi iphi, nokubunjwa kwamathambo esizalweni sokhulelweyo, kanjalo uyazi nemisebenzi kaNkulunkulu owenza konke. Singeke siyiqonde yonke. Ingalokho izwi lithi iy'mfihlakalo iy'bonakaliso zingezethu, kodwa iy'mfihlakalo zingezikaNkulunkulu. uNkulunkulu yena osivezelayo lezo y'mfihlakalo, athanda ukuthi sizazi. Uma ngabe silalelisisa, siyayithola iy'mfihlakalo, siyithola ezweni lakhe, ngoba uNkulunkulu uzibekile ukuthi asizazi thina nabantwana bethu. Kodwa thina sikhetha ukuthi sithi, ayi lokhu kujulile ngeke sikwazi. uNkulunkulu uyembula. uNkulunkulu uyalembula izwi lakhe. Bazalwane, izwi leli engithe mangabe ngilibheka, ngaba nakho ukuthi Nkosi yami, umuntu uzokwenze njani ukuze sijonge emgomeni, ukuze singaphumi endleleni, ngoba iy'nhlupho ziyafika. Uma ungagxilile uyaphuma endleleni, uyithola usufuna usizo kwabanye. Simbonile inkosi uSawuli ukwenzile lokho. Wayifihla wahamba waya kobuza ezangomeni. Ngalokho uNkulunkulu wamjezisa kakhulu. So nathi bazalwane sifanele siqonde ukuthi ngesinye isikhathi izimo uma ifika izona zokuthi zisuke othandweni likaNkulunkulu, emseni kaNkulunkulu, akukhona ukuthi siphume, ukuthi sihlale sijule, sibhekise amakhanda phansi, silinde isikhathi esiyiso sikaNkulunkulu. Yisikhathi lesi esisenza ukuthi sibambezeleke, singafinyeleli emgomeni uma ngabe sesisusa ukujula kwethu kuNkulunkulu. Bazalwane, indlela inye ingumngcingo sitsheliwe ngayo, futhi ngeke isashintsha ukuthi ibe inkulu ngoba sekukhona thina sekuyisikhathi sethu. Ilokhu ingumngcingo ngoba kufanele uma uhamba khona ungathwali imithwalo. Kufanele uma uhamba khona wazi ukuthi amehlo akho abhekephi. Kufanele uma uhamba khona ube nokuqonda ukuthi kuzonyukela, kuzokwehlela, futhi kuzoba nzima, kuzobanda, kuzoshisa, futhi lizona kube ney'khukhula. Uqonde konke, kodwa wazi ukuthi Nkosi, amehlo ami ngiwabeke kuwe, futhi umgomo wami ukuthi ngifike esiphethweni. Umgomo ukuthi ngiphelele, ngifike ekupheleleni, kungabi bikho okuzosuka endleleni. Uma sizwa ngabake babona amadimoni abanamehlo kamoya, bathi okunye akunephiko elilodwa, okunye kunengalo eyodwa, okunye ingoba kulwa kushiswe ngamalanga bomlilo abantwana bakaNkulunkulu abagxilile ekukholweni. Bazalwane,
Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngezwi lakhe elisenza ukuthi sibe nawo nathi amehlo kamoya. Uyazi ukuthi siyashesha ukubona into mayingeyiyo noma umuntu angayihlobisa kanjani. Kodwa bese kuba ukuthi siyavala ingqondo zethu ukuthi singaboni ukuthi kufanele sibaleke lapho ngenyawo zombili. Manje-ke bazalwane, izwi esilifundayo liyasikhumbuza ukuthi kukhona la kufanele sifike khona. Akukhona ukuthi kufanele sigcine lapha nje, kodwa uNkulunkulu wenzile umsebenzi ukuthi sifumane umsebenzi awenzile kwasekuqaleni kuze kube sekupheleni. Uma ngabe indlela yakho isize yaqala noNkulunkulu, jonga emgomeni. Yilokho nje ngizokukhuthaza namhlanje. Isiqalile indlela yakho noNkulunkulu, siphelile isikhathi sokungazi, uphumile ebumnyameni wangena ekukhanyeni. Jonga emgomeni. Uma usuwazana noJesu, usuke ususekukhanyeni. Jonga emgomeni, feza isithembiso sakho sokukholwa. Uma ngabe uthe uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu akahlale eyinkosi kuwe. Akungabi khona isikhathi la uzoguqa khona kwamanye amathempeli. Ngike ngathindwa ubufakazi sinabo la kwephasikeni lethu. Ingane ikhuluma ngama-idols, ukuthi ama-idols nithatha ngokuthi hayi abahlabeleli, abanye bacula ngisho igospel. Kodwa ekugcineni, uma uhleka namadimoni, ekugcineni usethempelini lawo. Ngabuka ngathi zincane izinto ezisikhipha emgomeni, zincane ezisikhipha emgomeni. Asiqaphele, siqwashe bazalwane, singangeni ey'ntweni ezisobala kanjalo. Uyabona igama nje lilodwa, ingane ithe mayisilisho lavele lacaca ukuthi vele phela kanti yilini elinye, kuyini okunye. I-idol nje isithixo. Kusho ukuthi uguqa ey'thixweni, kusho ukuthi ulalela iy'thixo, kusho ukuthi ujatshuliswa yithixo, kusho ukuthi ufida le kingdom of darkness. Bazalwane, asiqapheleni, sinomgomo. Usho njalo lapha kuFilipi 3, uPawulu mayekhuthaza from uverse 14, uthi ngijonge emgomeni emklomelweni wokubizwa okukhulu kwaphezulu uNkulunkulu kuJesu Kristu. Athi kanjalo uverse 15, ngakho-ke thina sonke siphelele masibe nokuqonda okunjalo. Kepha uma kokuthile niqonda ngokunye, nalokho uNkulunkulu uyakunambulela khona. Angithi uma ngabe-ke bazalwane siba ne-misunderstanding, uNkulunkulu uzosembulela lokho. Ngenxa yokuthi sijonge emgomeni, ngenxa yokuthi sikhathalele lokhu kubizwa kwethu, sikhathalele ukuthi sikhishwe ebumnyameni sabekwe ekukhanyeni. Uma ngabe khona la singaqondi khona, uNkulunkulu uzosembulela. Singasuka kuye siyephi bazalwane? Basho njalo abafundi abawu-12 bathi singasuka kuye siyephi. Uyazi uma ufunda leyo ndaba, iyasho ukuthi abanye bethu babebiziwe, babekholwa okwangempela. Namanje sisixuku esikhulu, izindlu zamasonto ziyachichima. Kodwa kukhona abangakholwa phakathi. Angifuni ukuya lapho, kodwa iyangithinta le ndaba mangiyifunda ey'nsukwini yabafundi ukuthi baze bafike ezwini lokuthi singayaphi Nkosi ngoba amazi okuphila kuwe. Base bephendukile abanye bahamba, baningi bahamba ngenxa yokuthi babengenakho ukukholwa, babengaqondi. Lithi-ke lelizwi, uma ngabe kukhona esingakuqondi, uNkulunkulu uzosambulela khona. Kuphela ukuthi kwesesifinyelele kukho, sihambe ngawo lowo mkhondo, singabe sisaphuma. Uverse 16 lo othi kuphela ukuthi kwesesifinyelele kukho, sihambe ngawo lowo mkhondo, singasaphumi kuwo, singasashintshi. Kanjalo uNkulunkulu usinikezile ukuthi singemqonde ngoba mkhulu namandla akhe nangokwehluleka.
nangokulunga kwakho okukhulu, kodwa akoni lutho ngoba uyasisiza asambulele. Uma thina siza kuye, khona izwe lithi ukhona oswele ukuhlakanipha akakucele kuNkulunkulu opha engajakadi. Bese kuba nezwe lithi izwi likaNkulunkulu liwubuwula kwabahlakaniphile, ngoba ngeke bakuqonde izinto zonke bayicubungula ngokwesayensi. So kubona liwubuwula abaqondi, kodwa bakhona abayiziwula ngempela bebe bengahlakaniphile ngenxa yokuthi basasebumnyameni. Yilabo-ke okufanele siphume siye kubo, sikhulume, mhlawumbe bangezwa basizakale. Bazalwane, izwi likaNkulunkulu lisho njalo nje. Uthi uPawulu simele ukujonga emgomeni noma ngabe kwenzekani. Uyazi njengehhashi lifakwa amahanisi, alibe saqalaza, lidla phambi kwalo lihambe liqonde, libe livaliwe umlomo lingakhoni nokudla. So bazalwane, asenzeni njalo. Asidle lokho okuhle esikulungiselwe iNkosi, sihambe siqonde. Indlela ingumncingo, angeke inwebeke ngoba sekukhona wena. Once yanwebeka la uhamba khona, ngempela usuphumile mntakababa. Uma nje usubona indlela ivulekile ukuthi wena hayi mina ngisindisiwe kodwa ngiright, ngifana nezwe, ngiright, ngidla izinto ezidliwe ezweni, ngiright, ngehlisa isidlo sami santambama ngobhiya, ngiright, ngibhema emva kwenkonzo. Hhayi-ke isivulekile yakhe indlela, usahambe kuyo, usuhamba endleleni ebanzi. Qaphela, indlela ingumncingo, iyohlala ingumncingo ngoba imisiwe ukuthi ibe ngumncingo. Kusho ukuthi siyashiya izinto, kusho ukuthi siyavuma izono, siyayithula imithwalo, kusho ukuthi siyaqonda, sihamba ngokuqonda, siyaziyeka nezinto esizithandayo, sizilahle mangabe izwi nomoya kaNkulunkulu usiqondise ekuyilahleni, siyayilahla. Kukhona abanye abafakaza ngokuthi kwakusindiswa, beyekiswa izinto. Uma ngabe kunjalo, umoya kaNkulunkulu ubani ongaqonda indlela yawo? Uhamba la uthanda khona, akekho wazi indlela yawo. uJesu Kristu uyinkosi. Sikhuleke. Siyakubonga Baba wethu ongcwele ngezwi lakho, ukhuluma ngalo ey'nhlizweni zethu ngamunye ngamunye, sambulele fihlakalo yezwi lakho. Siyacela ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu, ibana ey'nhluphekweni ey'hlukene nabagulayo, ube Nkosi nalabo abanosizi abashiywe izihlobo. Qinisa Nkosi, ududuze. Akekho okwazi ukuthinta inhliziyo yomuntu ngaphandle kwakho. Ingalokho-ke Nkosi siwushiyela kuwe lowo msebenzi, ngoba singemelane nawe, umkhulu singekuqonde, kodwa siyazi ukuthi uthando lwakho ngeke saphila ngaphandle kwalo. Nkosi, sijulise othandweni lwakho. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga-ke bazalwane, inkosi yomusa ibe nani, ilondoloze, ingcine. Sihambe endleleni bazalwane, singasuki, singaqheli, singadedi nakancane. Jesu Kristu uyinkosi. Amen.